Abahlali bavuke ekseni namhlanje beyoqoqa impahla yabo esalile kule mjondolo. Bakhipha namanzi ngethemba lokwakha kabusha impilo. Uhulumeni wethembisa ukuthi uzosiza ngokuthi beyobhaciswa emahholo omphakathi, kodwa-ke abanye bathi abafuna ukuhamba. But xa sihamba apha sifuna uphuma apha sibheke ezindlini, singaphumi apha sibheke etyotyomeni. Ingathi xa siphume esikiti sibheke ezindlini because sineminyaka ahlala esikiti emikhukwini, ingazi xa sisuke emikhukwini singene esitiyeneni. Labo abahambile balutholile usizo lwezingubo zokulala nokunye-ke okuya ngasethunjini, kodwa bathi asisihle neze isimo kulamahholo. Ubi kakhulu ngoba nayizolo ngondileleyo ndilele kubuhlungu inhliziyo yami ndilile because andiqhelanga ulala phansi, ubuhlungu ngapha ngabantwana nabo. Umasipala uthi sikhona isabelo mali esibekiwe ukubhekana nezenhlekelele. And as a municipality, because we have budgeted for the disaster, there are certain funds that we have allocated for the disaster. We have already bought blankets as well as food to reinforce and assist. Awukakahlonzwa ukuthi ungakanani umonakalo wenzekile ngenxa yalezi khukhula.